Sanibonani, sibingelele mhlaba wonke, sibingelele South Africa. Lo ngikhuluma uGodolo Mnyama. Ngithatha ithuba lokuthi ngibingelele abakamngadi TV. Ngibonga ukuthi bebuye bethi namhlanje bathe bacela nje ukuthi bangishuthe nje namhlanje kade ngagcina ukusotha. Ngase ngithokoza kakhulu ngase ngithi vele khona special beninazo ngoba niyazi izigubhu zami ihamba kanjani, ibiza kanjani. Kodwa into engithe angiyenze ngizoniyenza abantu aba-100. Ngine-special sesigubhu, ngine-special somdonso. Isigubhu sami niyazi vele besigijima ko-70,000, 45,000. Kuya ukuthi usufuna esingakanani. Zikhona into ey'khulumayo la ekhaya, zikhona ey'hlebayo, siyawudonsa umcebo. Isigubhu sami ngithe nje ngizokhipha nje eza 20. Isona special enginaso-ke lezi. Leso special siyophela makuphela uJuni. Andiphothumanike nizothatha into yokuphila-ke la. Wozani. Sibonge kakhulu. Cha, angizuba mningi kakhulu. Into edala ukuthi ngithi ngikhiphe special. Ngoba bayafuna abantu balokho bekhala, babuye ukukhala nge-special. Konjalo-ke ngiyazi ukuthi ngitholakala kanjani. Inamba yami kusayizona leza ingaze ishintshe 069 872 0071. Sozoba khona nale 068. Kodwa ngizokhuluma nabo laba beyibhale inamba lapha. Sibonge kakhulu. Ningakhohlwa-ke nokufollowa lapha Bamngadi TV, like and share. Sibonge kakhulu. Baba kasipushe lo bavula kuvaliwe. Owafica kufaswa amathenga amafinda awuthela waqaqa wonke njalo. Ningakhohlwa futhi nale ukukhulisa ubudoda bakho phecelezi into yokuchama. Ikhona la ekhaya. Usize wabanana uthenga exact usize. Mina yazi efaka ayazi khipha. Mawufuna ukhiya umuntu wesifazane ingidi kakhe nesithombe sakhe. Zintathu insuku kuphela enginikazi. Bayagcina nje ngokulokhuza bafaka into eqithile ukukhonkolo nje kuphela. Mawufuna ugodukisa umuntu emhlabeni inkukhu emnyama igama lakhe zintathu insuku ungendlela. Haleluya. Amen. Sibonge.